ubani uqhamuka kanjani manje la ku ANC siyabona impela hayi matasatasa ubhizi impela sekwenzeka kanjani sesikuthola usula ku ANC mfowethu Nambi shuthi la njengoba wazi nawe ngizalelwe la eDassenhoek nje ngeminyaka yawo 1983 84 bengifunda lapha eClarote eMagothe High School ngaleso sikhathi ngangenwa ubukhotheni ungasithandi isikole ngilungibalekelana nesikole ngasikhathi ngibalekelana nesikole umama babezalwa kubo bebantombazane bebathathu khona udadewabo omunye osegoli usegohlala eGoli kodwa naye usahamba emhlabeni may he soul rest in peace wayehlala lapha babezwana kakhulu ke nodadewabo ubezwana lokhu impela ukuthi nathi njengabantwana sithema sikhula bebabazali ngokulinganayo akekho bomzali odlula omunye so kusho ukuthi utheke umama ke mebebona ukuthi hayi ngathi lokhu kunankinga la kuzama ukungena ukukhosha enyanyana wasethi mamkhulu ngiletheni la kumina ngihlale naye westrict umamkhulu wami ke wengadlali shadele kwagama no baba wethu omunye umyeni wakhe udokotela ngizoke ngidlule futhi nase uhistory yakhe kancane ngoba irrelevant kulezo so ke mangikhulela khona ngase ngihamba ke sengithathwa ke la ekhaya futhi nami bazange bangitshela sahamba nje engathi siyavakasha masifika lapha ngeweekend ngesonto mase bebuya sebengena emotweni nami sengithi ngithatha izikhwama zami wathi mamkhulu acha sala wena uhamba wena ngathi awuyini manje wathi ngithe awuhambi awukathi ngibheka umama wathi naye wanika izandla ngangazi ukuthi hayi mase kukhuluma umamkhulu ke sekukhuluma umnqamla juqu hayi ngasala kanti usengifunela isikole khona lapha eGoli hawu ngomsubulu ngavuka ngathathwa ngafakwa emotweni ngayise esikoleni lapho ngifika lapho ngifake ugreen no white esikoleni lapha kwakuneyinsuku uniform bayifaka ugreen no white benilaba faka ukhakhi fika zonke ingane ifaka ukhakhi mina ngifaka ugreen white same time njalo babengishiya lapho bengiphonsa eclassini madoda sengifunde eGoli njalo angasavalelisanga nasekhaya kwauhamba kwami ngiyofunda eGoli so ngithe mangifika ke lapha unyaka u1984 hayi mangifika la hayi isimo asifani nala engisuka khona eKZN izinga lepolitiki liphezulu ngendlela ezisimanga awukwazi ukungathatheki bese kuba khona insizwe ezimbili ezangikhonza nje mangifika kusho ukuthi zazingenza ukuthi ngifile comfortable usekhaya ezazabangani so ke nami bese ngijoyina kuzona ngoba ngathi mangifika ngizohlala eclassini base ngihlala eduze komunye izomunye wayefunda kwelinye iclass so ke lo mase siphuma ibreak ebona ukuthi lokhu kuyathithiza lokwenzula kuphuma eKZN phuma eNatal bamanje bese ngibiza athi ayasambe siyodla unayo imali yokudla mina athi ayasambe siyodla bese kufika nalomunye umngane wakhe ayasambe sithenga ukudla so ke ngihlale ngena labo bafana sigcine ke sekuyo abantu abangani bami kanti omunye wabo ke kwakune organization le Congress of South African Students eCosas so omunye walabafana isishosho esikhulu seCosas so njalo ehlezi ihamba emhlangano neCosas central ehlanganisa amalokishi wonke so sike amesihlelike nje mhlawumbe kwama break ixoxwe ipolitiki so kuyena kodwa ke into yayihlekisa ukuthi ke yena njoba eCosas nje lo mngani wakhe omunye into ayithanda kakhulu ayithanda iAzasco bese kuthi yena ethanda ewela kakhulu ngala ngaKhosas kwakuba nawo ama clashes amancane in terms of ama ideologies so ngihlala ngalezi zinto zakho so ngalesikhathi zilokeze ngoba njalo sayihlala ngokudebate ngalesikhathi zilokeze sihlala ngokudebate zase ziyifaka lento kumina ziyayingena uthi mele la phakathi la eKZN ayikaqala ayikasuki ayikasuki ngaleyo ndlela lapho wethu umphakathi esihlala kuwo yes uyithole eGoli ngiyithole eMjipho hayi sekuthi bangibuyile kwama holiday khona insizwa yakamncwabe la ethi umthokozo eyindala ke kunami yona
njalo mangibuyile ngimtshela mina hey wenzizwa ngithi hey ziyabuya eGoli kuzinezinto la ezinje kanje asiqaleni phela nathi manje sibanjwe yini yes hleka cha iqinisile ayikufanele kuqala kube khona sikwenzayo usho ukuthi ke nayo ke ngoba insizwa enomqondo osheshayo ekukhuleni kwayo enomqondo osheshayo ubhuti Mthokoza kodwa emdadlana kunami sasikhonzene nje ngoba kunobuhlobano obukhona phakathi yes enomqondo osheshayo isikhathi esiningi naye and naye enayo lenhlesana engibuya naye eGoli ngoba wena ukuthi ngoba yena oyefunde e-boarding school eDlangezwa so ngiyabona ukuthi mhlambe khona wahlangana neGoli naye lapha nalathi umfaki inqondo yes enayo lenhlesana so ke sabuya ke naleyo nto ke so siyithole kanjalo ke lento le introduceka kwami nge-understand into yepolitiki kwasho ukuthi ke futhi ke nasekhaya kana la kamamkhulu ahlala khona yes kwakukhona ukuthi into eyayikhulunywa and ubaba lo dokotela wayeyumngane omkhulu ka president weANC Oliver Tambo so babekhule bonke befunda e-high school ndawonye bayahamba bayofunda e-university ndawonye bathola ama degree afanayo BSc so kuthenga lesikhathi uTambo yofunda umthetho noMandela yena wasehambe ufundela ubudokotela so basibehlukana kanjalo but ke kuningi okunye ke mhlambe njengokuthi nje bebebantu abavele bexhumana njalo bekhulumisana benendlela zabo zokukhulumisana kangokuba zisekhona nje izinto eziningi abathi umndeni wakaTambo mawuhamba kwaqala kwahamba baba exile so uthe umama mehamba nezingane impahla eziningi ezabo bayishiya nathi ngoba umamkhulu lo kanye ke umkhwena wakhe kahle kunekhaya eliseswazini kangwane so uma ngabe ukuthi kufuneka ukukhulunywe lezi zinto zozo ezithi wakweqiwa ibhodwa ke lapha nayo sekuthulika ngithi abasekho okay so izinto eziningi ngenasikhathi umama Adelaide ehamba waphuma ngazo wayishiya lapha even ngoba nayo ingubo yakhe umshado isekhona lapha ekhaya eplazini eSwazini nezithombe eziningi ke kube ngikhohliwe nje ukuphathela zona bengizokukhombisa ngoba phela abantu bayathi hawo umuntu wasekhuluma indaba engaka kanti hayi impela ufakazi bukhona ngoba ngisho esebuyile nje uba uTambo exile ngasho ngathi mina ngoba ngangise college ngaleso sikhathi ngathi mina cha ngiyahamba ngifuna ukumbona mina mathupha ngiyithintele nangempela wafika lapha ekhaya bamletha bezodla isidlo sakusihle ezobona umngani wakhe wasibiza sonke singane wasi-introducer. That was the best moment of my life. Yes. I will forever cherish. Ngebhadi ke ngabukhona lento yama cellphone yokushutha kube isikhona ngabe nginezithombe. Technology. Technology esesemuva kakhulu. So ngingene kanjalo. So ke masifika ke endaweni yase Dassenhoek kwasho ukuthi ke kwangethina kuphela ke babe baningi abanye abafowethu ababenayo lento enhlizweni zabo. So ke sithe masihlangana ke siba baningi nensizwe eziningi impela ezinye ayisekho emhlabeni iningi lazo. Savumelana ukuthi hayi okungcono lento ukuze siqale ibe nomphumelo kahle. Asivele sikhande inhlangano yolusha. Esabe sesiyibiza kodwa sa debate kakhulu ngoba kubathi abanye hayi asibize ngokuthi iDaiko athi abanye asofa amabhuna so basuboshwa so makuthiwa iDaiko basithi iDaiko ovele kuthiwa impela nje so boshwa abashoboshwa singakayiqala ngcono kona sithi iDayo khona sizokwazi ukuncenga kahle step uma kukhona osibuza somtshela ukuthi hayi inhlangano nje edalwa ukuthi umphakathi sisize ingane esiqonqa ingane zingabi uvanzi sidlala ama games bese ngoba kukhona abafowethu abanye babese emfundweni ephakeme bakwazi ukusiza ingane ukuthi bayifundise nangempela sayiqala kanjalo ngalezo zinto lezo games senza ama winter schools bako June kufundiswa ingane lezi ezisemazingeni aphansi ya kwasho ukuthi ke ngaleso sikhathi ke kwase kufomeke neUDF sekukhona lento United Democratic Front sekukhona nalento ke mass mobilization
futhi ke immobilization isihamba ke isifafazeka ke lento ke nathi bese Siyatshaleka manje. siyatshaleka ke nala emphakathini yethu ke ngiyakhumbula nje abafowethu impela ababe ngesikhathi impela isaqala lento isasunguleka khona abafowethu abafana no umfowethu kwakuthiwa uSdiki umduduzwa kaMkhwanazi ma7 kukhona oSifiso Maseko lapha not ma7 okhuluma ngoSdiki kaMkhwanazi eduze kaMaseko lapha e21 insizwe ngisayikhumbula uye ngapha eTonuti kwakhona intshebe lapha kaNgcobo umfana uFathu uFathu protest wakaNgcobo zikhona nje insizwa ziningi yaqala ke lento yahluba ke but ke kwakukhona nabanye obhuti abadala obheka imfela sasinabo njengobheka imfela wala ugudwile ukhona sisayiqala kahle safufusa ngiyakhumbula kwakhona nobhuti kakho uSifiso Maseko okwakuthiwa uprotest omdala yes kukhona obhuti ayidrone yes madoda ukhona khona siswami omunye umdala usisitomba sekhaya bekhona nabo sasibaningi ibona obhuti Mthokozi kusayiqala ke nje lento ke sayiphemba yaqala manje ngathi siqala uba yes comrade uqiniswa kambanjwa yebo saqala ke yaba nesiqike manje sayinikeza i-direction ke them ke makhamba ke isikhathi ke lapho ke iminyaka leyo 88 ayesivuthiwe ke lapho impela ke sesibamba nensizwa ophefeni kwase sekhona nokhoshi sekhona nokhoshi ngoba magayebo laba yesu lo bhuti khona omunye waBudron ubhuti Nkosi yes wakasithola naye wayakhona kule yizo zonke insizwa lezi esaphemba nazo lento sayifafaza lento ke hayi ke sawubamba umzabalazo ke baboshwayo baphumayo babalekayo kwakuya ngenhlanhla yakho impela kusho ukuthi njengoba usegoli nje usubuya nalenhlese kwabanzima ukuthi uqale uyifake nje noma kanjani because ngaleso sikhathi ngiyakhumbula ukuthi amabhono impela inkomo kaHaga yayivutha bhe hawu mfowabo nambi kwakunzima kakhulu ngaleso sikhathi uyabona nje ngo-1988 kwenzeka isimanga esikhulu kwakukhona amabhasi aka-interstate ayihamba la kaDima ayihamba la hamba nakuNdengezi uyazi uyicacisa kahle ngoba abantu abaningi babazi ukuthi amabhasi akaDima khona angithi ke umlando uthi amabhasi ekusuke kwakwaKaDima uhulumeni wangaleso sikhathi wasushaya umthetho ukuthi abantu abanamabhasi inkampani enamabhasi angaphansi kwa5 asazi noma u5 mhlambe I stand to be corrected kodwa angaphansi kwa5 kufanele zivale uhulumeni uzokwazi ukusubsidize abantu abanamabhasi kusukela ku5 kuya phezulu so abantu ababesokola njengoDimba kwasekuthiwa ngabadayisa kanti lo mthetho bawushaya nje abanye bominister bamabhunu ibona babanikazi alamabhasi amaningi njengayo interstate kwakuyinkampani yabo Adrian Flock namanye amabhunu so ke ngalesikhathi ke ngoba ke phela enye yezinto esasiyenza ngalezi sikhathi zeDF wazi ukuthi sasesivumelene sohulumeni sengithi sohulumeni sasesivumelene njengo ANC ukuthi ku-exile uThambe selikhiphile ikhwela ukuthi asiyenze phela i-country be-ungovernable ukuthi ngabuseki so kubona umsebenzi sasiwenza ke loyo njengolusho ukuthi ke asivele silenze lelizwe lingabuseki zimbalwa ke izinto awuzenza mangabwenza izinto ezingabuseki njengokuthi nje abantu babexakeke ukuthi indaba kube khona izinto zokushawa kwabantu bebonile ama-DC nani angithi lapho phela kwakuyindlela yokuthi sikhombise ukuthi lezi inkantolo nalamaphoyisa khona siwa recognize sizo recognize thina inkantolo zabantu ama-people's court ngoba angeke sizisi subject entweni yohulumeni obandlululo zikhona izingcono sibambele thina enye futhi izathu eyenza ngoba zayichemile nangale kokuchema ukusho ukukhombisa ukuthi asikholelwa kuzona azizona ezethu ngoba azifikanga ngendlela ziya impose thina so recognize amaphoyisa
uma ngabe sekuhulumeni wentando yeningi ngendlela lani corrupt le system. Yes. Yikho phela ngithi kwazi kwakukhona nalezinto lezokuvesana sishintshe amagama endawo. Swashintshe ngamabomu ukuthi siyakhombisa ukuthi lezi ndawo zenesitike zona siyifunaka amagama esiwaqambayo. Sasisebenziseka amagama ke avele awuchuku na ukugcona ama code name. Yes. Ngoba kwafika isikhathi la ukuthi nathi kufanele siqamba amagama. Thema kufika leso sikhathi ngomunye wabantu wathi thina ngoba sihlala la ehlala Nkosi la kwakuhlanga lapha yonke imihlangano lapha eBhekukudla athi mina eyethi indawo sizothi Lusaka ngoba ngaleso sikhathi ama headquarters ANC eselusaka ngangikususela lapho kanti ngempela igama lizochuka sase sithi lapha eTonoti kuse Cuba yes. Izathu esenza lokho ngithi kwakukhona ke lo mfana umfoka Ngcobo lo mapholo uFathi ihwanqa le so we thanda kakhulu uFidel Castro so ke sase sithi hayi kuse Cuba lapha bese kuthi ke le Tonoti ke hayi uma 7 angicabanga ukuthi waqhamuka lelo gama ngoba ngisakhumbula kahle 21 ukuthi kuse Angola. Yes. Yes. Lezi ezinye ke indawo ko Mozambique nje kale phesha ngisakhumbula ukuthi I propose ubani. Kodwa le phesha. No Moscow njalo ngisakhumbula. Khumbula nalapha phezulu kwesikhasadam umfowabo Ntombela. Nakhona kwakwediliya ngisazi ukuthi noma kwakuyiseliphi. Yes. Seliphi. So indawo lesiqhamuka amagama ayegcona. Ukuthi ke mabezwa namabhuna vela bonke hayibo nathi usakhuluma ngeSouth Africa sikhuluma ngeAfrica manje amagama amazwe aphezulu futhi lamagama enene sinikeza wona uDassenhoek nobana siwarecognize aswazi ubani uDassenhoek ini yona le so ke izinto ezinjalo so kusho ukuthi uyazi wakhuluma mnandi baba Sbeko uyazi lento uma usayilanda ingenza ngibuke manje ukuthi kusuka kude nomzabalazo although namhlanje abantu abaningi sebena leyo nto ukuthi ANC this ANC that but into engiye ngiyibuka ukuthi mhlambe ngikhoze nalokho ungaqondi nokungazi that is why sike sithi kulama conversation ake silanda abantu asebenzululwazi ingcitha buchopho zala ngaphakathi because mawuthi nasungula amagama ama code name ihlangene nalama comrade usuwabalile kukhombisa ukuthi umshikashika omkhulu yabona singaboni njengamanje izinto sezismooth wonke umuntu esebona yonke into okukhulwa ngefreedom nje freedom but kunabantu abanjengani baba Sbeko okuyibona bona bayilwa le ndima ngamanye amazwi masenza lama conversation senzela ukubakhumbuza ukuthi bangadideki bangabheki badidiswe isitha ngoba nje ukuchaza nje ukuthi kunendawo ezayiqanjwa ngoDassenhoek ubani Dassenhoek mawukhuluma ngosithundo hili ubani usithundo hili so lezo indawo nazama indlela zokuyicorrupt lo system ukuthi ingakwazi ukusebenza nafaka amagama oCuba oAngola o Tanzania zonke lezi indawo lezi ezisemazweni aseAfrica because sifuna lento ukuthi abantu bangakhohlwa ukuthi masikhuluma ngeSouth Africa sikhuluma ngepart of Africa asikhulumi ngeSouth Africa abroad so kushuthi ngamanye amazwe siyingcenye eAfrica because siyakhumbula abafowethu abaningi bebethi mase kuneyinkingi inkomo kaHagi ibhilitile ngaphakathi baphume baye ngaphandle nangu baba nje usanda kushona umphefumulo wakhe ungathi ungaphumula ngokuthula baba Kenneth Kaunda ubambe likhulu iqhaza abafowethu abaningi bebehamba beyocasha koLusaka njalo bevikela yona inkomo kaHaga bevikelwa beprotectwa kuyona ngoba yayingadlali ngikhuluma nayo namhlanje kunabafowethu abaduka abangaziwa labaphelela khona ngamanye amazwi ngithi ke angingene emlonyeni mhlawumbe usayikhuluma kanjena sengifuna ukuthi emazweni mhlambe ongawabeka ngoba mawukhuluma ngathi ngaleso sikhathi nani seyouth kule youth yethu imapha amazwi mhlambe anohlonze ngalomzabalazo wethu mhlambe ungaphonsa kuona kuyona le youth mhlambe nje ukubuyisa ithemba nokubabeka esithombeni kwenzakalani kwi-country yase South Africa noma ewadini mhlawumbe ungayiqala kwi-country uze ewadini because before ifike ewadini kufanele bazi ukuthi kwenzakalani eSouth Africa mhlawumbe ungakuthi usithathe usibeke kulo ndawo le lo ndima lefana nale kwi-youth kakhulu because ngibone ngazi ukuthi ibhukude kakhulu la eyintweni zobumnandi